umshado ubulawa i-communication, poor communication. Okay. Uyabona especially sikhuluma kahle because kuLwesihlanu it's Friday. Because yonke imishado eminingi engena communication njalo maku Friday suke kumlindelo. Tuesday. Angiphinde ngicacise lento. Mezathi Friday nje umlindelo uyangcwatsha weekend yonke. Uyabona la Monday. Uyabona ufana umshado ofana nokufa kaJesu. uJesu phela ngoLwesihlanu wafa. Wavuka ngosuku lwesithathu. Kunemishado enjalo ke mfowethu okukhuluma namhla kuyaziwa ukuthi namhlanje umlindelo nje uyakhala umfazi ekhaya, ziyakhala ingane ekhaya ubaba kabuyi. Ubaba naye uyabhiyoza la ibhiyoza khona akafuni ukuya ekhaya ngoba uyazi ukuthi vele kunomsindo ozobukhona ngaphakathi ekhaya. Sometimes umama naye futhi naye usibhekela le uyazizulela uyathambela uyasikhipha ngoLwesihlanu. Yabo mfethu kunemishado mfethu eminingi mfethu ephila ngosuku ephila ngomsombuluko to Thursday, then Friday mfethu uvuka umlindelo iyafa mfethu. Kuba mnyama emakhaya, kuba mnyama kuma relationship. Ivuke mfethu ngosuku lesithathu. Uyabona mfethu but into enza mfethu ukuthi imshado noma ama relationship phecelezi noma ubudlelwane bube ne problem is because of mfethu i-communication. Once i-communication yangaba khona ekhaya mfethu, because i-communication yenza ukuthi no matter noma kuthiwa kukhona owenza iphutha athi I'm sorry. Communication mfethu yenza ukuthi sikwazi nokuzehlisa ngithi hayi angenzanga kahle I'm so sorry. Uyabo i-communication mfethu ikhipha lento ekuthiwa i-attitude. Uyayibona lona khona abantu bethu abangasenayo i-attitude mfethu sebe angase kudlulela ngazi ngakubiza ngayo noma sikakubiza ukuthi i-attitude angisani noma sekuyi-attitude sekutoo much mfethu yabo. So mfethu yabona mfethu i-relationship mfethu uthando mfethu number 1 ukathi uPaul mekhuluma ngothando athi uthando does not boost. Uyabo uthanda luzikhukhumezi. Uyabo uthando liyabekezela. Understand abelona ngake ngathi ngelilanga yabona mfethu uthando before ngiye kulento engifuna ukuyichaza. Abona mfethu uthando mfethu once uthando la ngaba nayo i-communication mfethu. Once uthando mfethu laqala kwakhona ukushawuthana phakathi. Once waqala umuntu wesifazane washawutha indoda yakho, mawufuna ukubulala indoda yakho nje akudinga uyele enyangeni, mawufuna ukuyithithibalisa akudinga uyele enyangeni yofuna inyanga yofuna idlisi yofuna in zonke into ezifakwa itaptap ezifakwa emadodeni nezifakwa kubantu besifazane noma ezifakwa uthandweni. Thethisa indoda izothithibala mfethu. Uyabona mawufuna indoda iphelelwe imizwa ithethise nje indoda izophelelwa imizwa yayo inganyakazi lutho kungavuki lutho kulale konke nje okulalayo. Once washouta kwi relationship mfethu, you know what bethi ukuthi ukushouta usuku ufana nokuthi udedela umoya emlilweni obasiwe. Umlilo obasiwe ngaphakathi wadedela umoya, umlilo mfethu uyaqala mfethu sometimes kungenzeka ucishe. Ukushouta kwakho ufana nokuthi uvulela amanzi emlilweni ngoba uthando mfethu lufana nomlilo obasiwe phakathi kwabantu ababili. Uyabona mawufuna ukubulala umuntu wesifazane muthethise mfethu. Moyindoda shout umuntu wesifazane umqedile lo muntu wesifazane. Mawufuna umuntu wesifazane angakuhloniphi kwi relationship muthethise ngeke akuhloniphi. Mawufuna umuntu wesifazane adume abe sithithithi abe ndengezwa muthethise mfethu. Kunabantu mfethu othola ukuthi umuntu wesifazane kube ngasithakaseswa kube ngathi akasena inhlonipho kanti problem ukushouta mfethu. Uyabona once washouta kwi relationship emshadweni lo mshado uqedile mfethu. Awuma usuthethiswe kakhulu ayikho into ezwelayo nezwakalayo. Uyabona umuntu esifana ungakumbuza ukuthi uyapi athi ayangiyeka yabona akaseswa ngoba usathethiswa kakhulu. Uyabona bathi ukuthethiswa ngeke ngathi ngelinye ilanga kuma relationship uthando lufana nomlilo. So umlilo udinga izinkuni and izinkuni zidinga ukukhwezelwa. Exactly. Ukukhwezela nokuvuthela akufani. Ngangayichaza leyo nto. Ukukhwezela ila khona sihlanganisa izinkuni together emlilweni ukuze kuqhubeke umlilo uvuthe. Number 2 ukuvuthela la sifaka khona umoya ngoba kunomoya mfethu odinga thina ukuba siufake othandweni lethu. Kune pressure edinga thina ukuba siyifake othandweni lethu. Hayi umoya osuqhamuka ngaphandle ngoba kunomoya okhama ngaphandle ozobuya ngathi uzovuthisa umlilo kanti uzowucisha umlilo. Sometimes abantu abaningi aba understand ukuthi uthando lufana nomlilo. Ludinga ukuthi thina sivuthele noma sikhwezele izinkuni. Uma sikhwezela izinkuni kwenzakalani lapho? Sisuke sishare ama ideas. Uthando mfethu ongenama ideas asharewa
umuntu nomuntu one-idea yakhe nomunye une-idea yakhe, we can't share ama-idea. Lo relationship noma lobo budlelwane buyafa mfowethu. You know what bethu ukuthi uthando njengoba ngichaza ukuthi lufana nomlilo, thina sifana bese ukuthi sihlanganisa inkuni together. You know what ukuthi inkuni sometimes zihlukene kathathu. Okay. Omunye umuntu nombuzo athi okay right, ngiyaziphusha inkuni, zikhona inkuni kodwa kunentuthu, zikhona inkuni kodwa umlilo awuvuthi. Okay. I-problem yakhona bhekisisa ukuthi inkuni uhlobo luni leinkuni ezifakwe emlilweni. Okay. Kuyenzeka sometimes sifake inkuni ndlovukazi, mesifaka inkuni kanti lezi inkuni lezi azifani, khona inkuni ezimanzi, khona inkuni ezomile mfowethu. Uma uhlanganisa inkuni ezimanzi nezomile, you know what into ezokwenzeka, uzoba khona umlilo, sibona uthando lukhona kodwa intuthu. Hayi ngiyakutshela. Mina ngimshade ethandanayo mfowethu, Ngiyakuzwa. izigqoke nangokufana, ize iyakhiphana, kodwa noma ubone etafuleni behleli kodwa uyabona ukuthi kunentuthu ngoba kuhlangene inkuni ezingafani, kukhwezelwa inkuni ezingafani, kunokhuna olumanzi nokhuna olomile. Sometimes kuyenzeka umlilo kwesinye isikhathi uthola ukuthi awuvuthi mfowethu, yinto edala ungavuthi, inkuni zimanzi. Abantu bayathandana kodwa uthanda alufuni ukukhuphuka, kanti problem inkuni zimanzi. Before mfethu sigxeke uthando noma sigxeke ubudlelwane bethu noma sigxeke umshado wethu noma sigxeke irelationship yethu, ake sibheke izinkuni esikhwezelayo emshadweni wethu ukuthi zomile yini. Bese bakhona bethi inkuni, yabona abantu bakhona inkuni lezokugcina, mina ngiphume emakhaya mina mfethu, lezokugcina ezomile kuthumomela. Uyabona lezi ezomile sivalele no-step usekhona, abona lezi ezomile mfethu ukuthi mawuzithwala mfethu lezo nkuni, uzithwale mawuzibeka, uzibone zi-right, kodwa uma wayifaka emlilweni ubona kule kuphuma izilwanyana ezithile eziphuma phakathi engathi kunanenhlabathane encane mfowethu. Kwenzakaleni ngoPaul meyotheza ngelinye ilanga esendaweni yaseMelita cima umlilo, uhambe woyotheza mfethu, wabuya nezinkuni kanti izinkuni ezinenyoka phakathi. Uyabona into ebulale inyoka ezongena emlilweni yingenxa ukuthi umlilo ukhwezelwe ngokwanele. Ngeke empilweni ixosha izitha zenu, kodwa khwezelana uthando, vuthisana umlilo othando phakathi kwenu. Ngeke ziphele izitha ngoba sekuthandana nina, ngeke iphele izitha ngoba sekushade nina, ngeke baphele omakhwapheni abafuna ukuzodisplay uthando ngoba sekushade nina. Okweni vuthisana umlilo, zonke inyoka ezo-attack uthando lweni zizoziphumela. Make sure ukuthi wazi quality yezinkuni oyikhwezelayo.